Sibingelele emakhaya kuphi nakuphi la nikhona enhlala sezansi. Onibingele umduduzo wamkhonazi sivela kwinhlangano ithuleleni organization. Njengenjwayelo namhlanje sinomama osivakashele naye anonymous ozocela ke usizo ngenkinga abhekene nayo yomntwana wakhe afisa ukuthi simlele kuyona ukuthi akwazi ukuthola ubulungiswa. Uzosichaza ke umama ukuthi uze ngani nokuthi kuphi kahle kahle afuna simlele khona. Sawubona ma. Yebo, njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. U-anonymous ukhala ngani? Hey, ngikhala ngoba ubulungiswa engabutholanga kumntwana. Mntanami wareyishwa, wathola irape. Shuthi wayithola irape esemncane. Manje uzosho manje seno-15 years. Mawuthi usemncane wena iminyaka emingaki? Njengoba sina 15 years manje. Xa masibala sibuyele emuva wena 8 years. Okay. 2016 evakashele kwadadewethu eNewcastle. Okay. Yes, wayithola ngaleso sikhathi irape. Yeah. Yebo, uzosho manje ke ngoba lo baba lo wamsabisa. Wathi mayeqeda ukumrape umntwana udadewethu esayogeza benendle yodwa. Wabuya ingane lapho yayo ikadilele phansi. Yabuya ingane ayangamtshela uma wayo ngaleso sikhathi. Wayisabisa lo baba wathi umeke yasho uyoyibulala noma kuphela ubudlelwane bakhe nomama wayo lo. Izosho manje ke sitshela udadewethu ukuthi ke ngane mhla ngivakashile ngathola irape. So ngathatha ingane ngayisa ngaqale ngafonela udadewethu. Ngamtshela ukuthi awuphuthume ekhaya khona into engifuna siyilungise. Wathi uzozama theji wathi imali akanayo. Hayi ngase ngiyayika ke ngoba ngangifuna sixoxe njengokuthi phela zalwa ndawonye ukuthi into ekanje uyayazi yini wayibona ningane. Right akangafika ngahamba ngayisibedlela ngahambisa ingane. Fika bayicheck udokotela. Wathola ukuthi udokotela kwabonakala ukuthi ingane noma sekukudala kodwa kuyabonakala ukuthi yayithola irape. Inazi icrash nokungcola ukhona udoti. Ukuhlolwa yahlolwa ke uthola ukuthi igazi i-right negative. Sasesihamba ke singovula icase. Uvula kwami icase uLundi bathi ngoba icala lenzeka ngoLundi lenzeke eNewcastle. Fanele bazokuthumelela khona. Then April ngaleso sikhathi ngalinda kwashaya ke lo June loyo wazwafika umseshi ezikuthina ke ezosibona ke dame sithatha nengane siyale kwashaya ilanga ngahamba kwaku June 11 safikela kumunye umuzi khona eNewcastle asifikela ngasalala wavika umseshi wasithatha saya lapho kwadadewethu masifika lapho nangu sibalo khona lapho eminyango la egcekeni mina kwathiwa ngihle emotweni ngoba imoto zazi kwakukamseshi kweyoshuthayo ya kanjalo nangegcekeni kwathiwa kwehla ingane mina ngisala emotweni kusumseshi ngehla ngasala ngempela emotweni yaphuma ingane bafika egate lapho yasho ingane babuza ke shuthe ingane mina ngihlela emotweni babuza naye lo baba uthi uyayazi lengane ingane yathi he ngiyamazi naye lo baba uyamazi lo mntwana wathi he ngiyamazi ngangibona njalo sebembopha babemfaka emotweni sasihamba ke kwagcina nje kanjalo ke even kwalokho ke ngahlala angangeza ukuthi kanjani kwayimi futhi engibhalela umseshi ku WhatsApp umbuza ukuthi hawu qhubakala lo muntu ngabisavalelweni athi umseshi hayi mama wathola ibail hawo wayithola kanjani ibail awusani kwazi ukuthi ningazi sathi hayi vele kwabonakala ukuthi ke ibail engayithola ngoba idistance oNewcastle nasoLundi kukude ingane ivikelekile all right ke cha ngithuleke esidame ke sihamba ke izosilanda sihambe ye le abashushisi kuthi uyokwenziswa i-interview for ukuthi phela sizoyinkantolo. Yes none ebone ne social work umntwana lemkhanselisha. Hayi kwase kwadingakala ukuthi ke manje sihambe siye kwathiwa hayi lizosondezela ukuthi libe seduzane libe soLundi ngoba kude lafika social worker la lekhanselisha ingane lathi hayi ko right yonke into ihamba kahle okay.
ngaba buhlungu kakhulu-ke mase ngizwa kwakuNovember. Ngicabanga ukuthi kwakuNovember ngoba babibhala. Akangifoneli umsishi. Into eyangiphatha kabuhlungu kakhulu. Akangifoneli mina. Uzongibhalela ku-WhatsApp. Uzothi icala bathi uthi icala inkantolo isicala liphelile. Hawu. Ngilalele liphelile ngoba ufakazi buyantengantenga. Kwasho nje lokho kuphela. Engishona bhuti umuntu into engiphatha kabi. Kube kuthiwa nganganawo lo WhatsApp wayeze ungitshela kanjani? Ngoba bekwazi ukusuka le drive ezile ngale ezosilanda nengane. Uma sekukhona ushintsho nje indaba engakwazanga ukusuka futhi ezosibikela ezosho kahle ekhaya. Noma ke angafone wangibhalela nje ku-WhatsApp kanjalo nje. Soloko nje ngamgcina kanjalo. Ngase ngivele ngabona ukuthi shuthi vele mina ngoba vele ngisuka lapha. Shuthi ngenzeka ukuthi labantu bathengiwe. Uthengiwe. Ngacabanga nje ukuthi shuthi uthengiwe noma kwenzakalini angazi noma lo muntu lo mgilwa lo wasebenzisa umuthi ngoba vele mina nginalutho. Ngoba kwayena lo dadewethu wagcina isiblocker akeze ekhaya akanjani. Uthule nje, uthule du. Kuze kube namhlanje ngoba sengithi hayi ake ngizame ngalendlela ukuthi ngizama usiza ukuthi ngeke ningasizakala ngoba iyangihlukumeza lento naye umntana uyamhlukumeza ngoba wakwazama ngisho ukuyibulala ngalento. Ngoba nje uNkulunkulu ngoba uyaphasa wenza ugrade 11 manje. Okay ikuphi usekulekele khona? Into engifisayo ukuthi ngilekeleleke khona. Mangathola nje ubulungiswa ukuthi lo baba lo egcina eboshiwe ngoba phela udokotela engeke aqamba amanga. Incwadi khona. Kusekhona into zakhona wayengeke eqamba amanga ukuthi ke ithi ingane yarish ngaze rish nengane ngeke ikhumbule into encane ina 8 izosho manje. Shuthi vele lento eyenzeka lo wakithi ukuthi wamenzani ke noma wamvala noma wenzana ngimazi. Bengicela nje ukusizakala ukuthi ukuze ngithole nami ukuphumula ngoba ngiyabona ukuthi ngoba angithandi ukuthatha ngiyithathela umthetho ngezandla. Ngicela ukuthi ngithole usizo kwabakhulu abaphethe. Ngagcina nami ngigcina sokwenzeka ngenye indlela angithandi. Ngicela nje ngithole usizo ngisizakale ngoba ngibhlungu nami ngeke ngithole ukuphumula. Lo muntu esachanasa ngaphandle. Lokho nje. Okay siyakuzwa isikhalo sakho nesicelo sibhekise kuthina. South Africa it's a matter of rape South Africa siyazi ukuthi nje it is our deliberate into ekhona nje rape. Abanye bayaphunyuka abanye bangaphunyuki. Ama victims asale kanjalo necrash for the rest of impilo yakhe yonke. Ukuthi uthola kanjani usizo along the way meqhubeka ekhula ngoba lento iyam-affect umuntu medlongole impilo yakhe yonke ibe isibazi esohlala sikhona empilweni yakhe. But ke engingazama ukuveza nje kulesimo esikanje ngingakhulumela abashushisi. Umshushisi naye ukwazi ukuthi athathe icala mangabe ubufakazi bokhona bubona ukuthi la ngingakwazi ukuthi ngilwine icala ngene enkantolo ngilwine ngoba naye kube nzima thatha amacala abona mhlawumbe ukuthi kuyena lintekenteke afike limshaya lapha phambi kwejaji kube sengazi ukuthi umsebenzi akawazi. Kanti umseshi mhlawumbe obibiyele iphutha ke lifike libe kule yanto ngisaphinda futhi ngiyayisho between amaphoyisa NPA no justice funeka baphume baye ebantwini bayofundisa abantu ngeprocess yomthetho uma umuntu enecala elivulile njengoba usisi nje ekhala ukuthi watshelwa ngo-WhatsApp kodwa kade eqaleni efike kumseshi ekhaya ezobika konke lokho akuyakhi sense kumuntu mhlawumbe omunye unga-understand ukuthi kanjani ekhona ama-resources estate
kade wasebenzisa mangabe driver ezekhaya manje akasamtshela ngani usemtshela ngoWhatsApp futhi kwafuneka ambize mhlawumbe ahlale phansi naye amchazele ukuthi hayi icase yakho ikanje kanje la sifika khona ayaphela manje ukuthi singaqhubeka siphisa icase ngoba njengoba kubekwa isikhathi ukuthi lento siyindala yenzeka vele ubuntu angazi ngizosho ngibabo ngibeka kahle ubuntu lokho abathi ke isidoda sakhe lokwesilisa surely kulesi sikhathi singaka from 2016 up until now vele ngeke sisatholakala because ibihlala igezi ingane yonke leminyaka this wabe bathi mangabe udlwenguliwe musugeza hamba uye clinic nase police station ukuze kuzokwazi ukuthi kucleanwe ngaphakathi butholakala ubufakazi balowo muntu osuke elale nawo but kulesi sikhathi akwangeke kusatholakala vele lokho kwenza ukuthi ke kungatholakala kwakhe necala kwelixegisa kumenza ukuthi umsulwa ummangalelwa aphunyuke ngokuxega kwalowo ufakazi lobo ma yebo ngiyakuzwa yes okwenza ukuthi ke nakhona ku-compromise icase kaMseshi benomshushisi but ke indlela lemene ehandlishwe ngayo yona lokhala ngayo ngibuye futhi ngizama ukuveza lokho South Africa yabona isikhathi esiphila sona njengamanje akusona isikhathi sokuthi umuntu engane intombazane ungathemba noma ubani ngengane intombazane yakho ngisho umdadweni lamana ngisho uma wakho okuzalayo maye khona ogogo uma ukuthi mhlawumbe usaneshende naye likhona ekhaya eliste father kunini umsana umuntu kanjalo ukuthi ningamthemba 100% ngezingane zenu zamantombazane it's either bakhona abacorrupt ngempela abayidlwengula izingane bakhona futhi abanye abasukelwa ngempela makuliwe izinto zomndeni kubanga njengamanje la nje kuyacaca ukuthi wena nosisi wakho senixabene kakhulu yena usemathandweni ngale nesithandwa sakhe wena ngala nengane yakho nizo-accuse ukuthi nithi isithandwa sakhe sidlwengula ingane leyo nto sekuyimpi yaphakade leyo sekuyoba nje impi yeni yaphakade ezohlakaza futhi umndeni yabo ukuthi ke okubalekile ikhona ukuthi vikelani izingane zamantombazane nami nje kubeka nje owami umzelo omncane nami ngibuye ejele angithembi lutho angifuni lutho eduze kwami nami ngiyayivikela ngoba ngiyayazi lento mina ngiboshwe 98 ngagotshwa ngo99 ngagotshwa 95 years ngangiboshwe leshowe ngahlala 16 months eshowe ngagwetshwa ngigotshwe leshowe 95 years ngabuya ngazobhantinda la eWestville angaze ngiphume ejele ngize ngaphuma 2016 but ngikutshela ukuthi 2002 kwafika abaseshi eWestville behamba nengane yentombazane lento ekhuza kuma ukuthi umuntu okuba nesihi lokuthi ufuna izingane ezindala nofuna ukuyikhulisa wena uyazondla bo kunomuntu angaphandle lapha noMozambique lapha ngeke ngimusho nje igama yabo owaza lengane yentombazane lapha ayinilaxaza shuthi babe vele bengasekhaya uma ukuthatha lengane ke ebheka because yayingena babo umuntu ozoyikhulisa umzali wayo lengane lokho ihlala la kuma yaze yakhula ke wayithatha kuba kwayo kuyahamba yakuyena 2002 kufika amaphoyisa nalengane ejele kumina hawo la eWestville nalengane le nami ngisayibona isikhulile ingane yabo ngisabo nami ngidakelwe yijele la emehla amnyama bange ngoNkulunkulu nje muhle ushembe ngoNkulunkulu nje sifike e-charge office lapha sibaningi shuthi abazocharge abaphambana nomthetho ejele kwaku23 ngumla kahle angibeka 23 ngaphakathi ejele wafika nje ngizobizwa nje emduduza imkhwanazi yabo charge office ke kwamngana umuntu sukuyocharge lapho unecala ngibizelwana ejele yabo charge office hayi ngibeka ingubo zami zesonto ngishambe ngiyafika lapha ziningi ngiboshwa ikele ephanda ezocharge lezi eziboshwa nemmese insango ejele into yabo hayi nami afika athi ngumla kahle ubaba umthiyane e-charge office ngifike ngibona ngathi hlala lapha phansi nawe bayeza bakho yabo nami ngihlale phansi kwiqueue lapha nabo sixoxeke neyiboshwe bafeze thithi bathi abantu bathi ijampi lesiya yabo siyaginqa labo sahle nje qhamuka usisi nobhuti badle kanje nengane entombazane bayongena e-charge office lapha yabo hayi angithemba ngibazi ngibaboni sibuya nje badle kanje bonke hayi neboshwe siyabo
abanike la yabo. Uma bafika ngaphakathi lapha emnyango bese athi ubaba uMthiyana ngaphakathi unegama lami la zonke labasibiziwe so charge sine list la iprintiwe ukuthi sibamba sibanibani bese ethi khumula la magama akhe athi wena ogcina ukufika ngena yabo ngithule yabo athi amajida hey angiqula athi hey kubizwa wena umuntu yabo nami ngisume nje ngokucasuka yabo ngithi mina eminyangeni eminyango igama lemasalazi manje angithi nathi ngibize ngegama ngifika lapha manje sengumuntu ogcina ofika la futhi ubhizi uyabhala yazi wavela phambi nje ekhanda kanje wangibuka kanje waqhubeka wayibhalela yabo bese bethi na athi nje naba beze kuwena aqhubeka ayibhalela yabo bangibingelele abantu awusabona ngithi mina yebo yabo bathi umseshi wentombazana owephethe licala cabanga ukuthi walapha enandi emshebheni athi uyasazi thina ngibabheke yabo ngithi mina anginazi yabo bese bethi awusazi na kancane ngithi mina anginazi bese bethi uyayazi lengane ngiyibheke yabo yaye bangibhekele kanje gijima umqondo manje kubantu mhlawumbe umuntu abazalisa ngabazi angiyebo ngithe mhlawumbe ukuthi ingane yami le yabo engilethele yona la yabo ngithi mina hayi angiyazi yabo bese bethi waye kulungile uziboneke amaphoyisa awutsothe kanjani bese bethi lengane ubani igama lakhe ithi lengane ulakhi yabo ithi ulakhi igama ngibiza ngalo ulakhi bese bephinde bethi bathi ubani ithi ingane ulakhi mina umuntu ongibiza ngolakhi umuntu engangifunda naye esikole kuphela owazi lo gama lomuntu ngolakhi umuntu enganginaye esikoleni owazi igama elithi ulakhi ngisho ngasekhaya lazi igama elithi ulakhi ngaphandle kwabantu enganginabo esikoleni yebo ngaziwa nje ngumduduzi mina yabo manje imithi lengane ngulakhi but kwi-ID yangithi awu-2 umduduzi lakhi ukhwanasi mubiza igama lami eliphakathi nje usuke ungazele esikoleni ithi ulakhi bese lo sisi lo avela avula idocket lo sisi umtsotsa benza yabo avela avula idocket bese yibekisa bese kambe amagama akhe aphelele ubana ngithi kufanele ngane izwi igama lami lokuqala nami ngathi anginakile ngithi mina ngumduduzi emkhwanazi bese bethe ngane futhi ubani yabo igama lakhe yabo ithi ingane hayi umduduzi lakhe yabo bese bethi hayi ke duduzi sizokucharge iqala le-rape icala elenzeke ngonyaka ka-2000 yabo wena wadlongela nansi ingane osibanibana ngithi yabo yazi vele ngize kubanda ngisha amathumbi yabo 2000 bengidlela iklabishi ejele ngaphandle lapha sengibhandida vele ngigotshwe mina ngo-99 ngiboshwe 98 angaze ngiphumela ngaphandle muzo ngitshela ngecala le-rape ukuthi lenze ngo-2000 ngibe ngisejele ngaphakathi yabo ngithi ngizama ukuchaza bathi hey hayi khuluma nenkantolo bangishayise ngempela upiyana ngokushaya nje ngcola imini yonke la ngithi yabo shaya upiyana baphume baqede bavala idocket baphume bahambe yabo nje ngendlela kuduma ikhanda ngithi kodwa shaya impini le ngithi yabo yebo ngifethe bafethe ngichajiwe nje liqala le-rape sengiyifeda charge yabo kuthiwa kanjani ngithi nangathi iqala ngo-2000 le-rape yabo yazi akudlanga ngisho ukudla lana Bolekiwe calling ngiyofona ngifonela umaye ma naku kuthiwa ngichajiwe la uthi umaye yini ngithi nani lengane oyithathe lapha yabona nje bafethu nkosami yikho ngithi angisafuni lutho eduze kwami angifuni lutho eduze kwami sangithi yabo hayi ngoba ukuthi ingane ngizama nami ukuyivela because baningi abantu ebengihleli nabejele ngamacala e-rape abangawazi ngempela yabo nami lapha ngangifakwe emgodini ongenamkhawulo kwamina ngangihamba lapha ngihamba because icala lengane aliphikike enkantolo ngal attend icala ngangisevereleme icala enkantolo attend vereleme faka amachene enyaweni ezandleni khona vereleme lapha ngase ngijabula ukuthi phela ngizodla ukudla kwangaphandle uma uzongiphatha ukudla kwangaphandle i-rice nobhontshisi yabudla kwami ngithandayo yabo ngizonke isikhaftini ngibe nasejele yabo ngidle makuzidethe senkantolo sengijabula lokho ukuthi hayi ngishaya umoya ngiyobona ngaphandle yabo ngoba kwacala khona ngilazi ukuthi laphela kanjani ngikutshela lo cala angilazi ukuthi laphela kanjani angaze ngibizwe
kuthiwa ngize enkantolo Yebo. icala liya withdraw akangithe ubone ukuthi nestate siyasebenziswa ukuthi isikhathi naso siba nama negligence because bangicharge nabo basuka nje epolice station laba besuka khona bethwala amakhanda beyozivile bayabona ku record ukuthi lo muntu besevele ngaphakathi ejele. Yebo. It can't be ukuthi lo muntu on 2000 angawonza icala le rape ngaphandle. Kanjani? Hey. Ivele kwale ngane engathathele ngisho ekhaya yabo. Engane ehamba la ngo96 ekhaya uma. But bazokhuluma ngo2000 bona. Yebo. But they still have to take le ngane beze naye ejele bazongicharge abethi icala le rape ngalaza. Hayi khona Ngizama ukuthi ke ukuveza ukuthi lezinto zamacala e-rape izinto ezikhona South Africa nizibheke nxa zonke akhona ama-rape ngempela okudinga ukuthi ngempela ama-victims akhona siphakame siwalekele ngayo yonke indlela athole ubulungiswa. Babe khona futhi nalabo ngempela vele aba-wrongfully accused ngezinto abangazazi kuthiwa abadlwengule bengadlwengulanga abanye kubanga izinto zabo zomndeni udlwengule ngoba kufuneka agudluzwe kuleyo nto afuneka agudluzwe kona endleni asusendleleni ahambe ngempela wabhandile ejele fele emgwebe enkantolo. Abanye babe namandla uNkulunkulu wabo benza ama-appeal baphume bengaphandle. Abanye kunomhlanje bazofela ngisho ngaphakathi ejele. Umuntu akhala inyembezi mi umbone ukuthi lo muntu kwakhe kubulwane because mase ngaphathi ejele siyakwazi ukukhuluma bakwazi nabo uku-express ama feelings akho. Umbone ukuthi lo muntu uma ngathiwa njengamanje uhlangana lo muntu lo umfake kule ndawo ngento engayazi ubone ukuthi la ngasimbakala. So okubalekile thina sisingakusiza ngakho nje makakhulu engikubonayo ngoba nawe ngiyakubona ukuthi ngaphakathi into ikulimazile modern ilimaze ingane ukuthola ukuthola ama-social worker ngazo kulula ngengqondo. Nanayo ke ingane nje ukuthi nesikuyazama ukuthi ifuna ukuyibulala nayo ngiyacabanga ukuthi iyadinga ukuthi ithola abantu abangalulanga kwengqondo. Kulokhu kwamaphoyisa ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi nginelungelo ukuthi umseshi ufuna kanibeze ngempela nivule idocket anichazele ukuthi umshushisi ulichithe ngokuthi icala ngo1 and 2 and 3 nani nibuze imibuzo engakwazi ukuyibuza ngigculiseke ningatshela nje ngo-WhatsApp ngoba WhatsApp mhlawumbe awukwazanga ukuthi uphinde uquestion awubuze ukuthi kanjani. Ngiyacabanga ukuthi lokho esingakuzama fanele ndethi ke angase ngaba ke nomseshi mawuthi nithi nifuna futhi ukuphinde li-review icala ukuthi kanjani. Hayi khona unganjalo impela ngalokhuza ngoba ngeze ukuthi mangisho ukuthi ungaluku uyakwazi ukuphinde futhi liqale phansi ngoba phela nje laphela ngendlela engayibona engabonakala. Ngoba into engikhalisa kakhulu ukuthi nje umuntu egcina nje ngokuboshwa kuyabusethola ibail emvani kwalokho angisayi nje nakanye inkantolo nengane yami ngoba base beyenzisile interview ukuthi ikhulumele isho ukuthi ke obeshilo bathi ngoba usena 15 noma bengamfihla kodwa wathi uzokwazi ukuyikhulumela ngoba babeze besho bethi naye hayi cha uright ukukhuluma kahle. Hayi ibele lento engisho ke muzo mama amazama mothi akasavelanga nakanye enkantolo akuthina kufanele sifundise abantu ukuthi inkantolo isebenza kanjani nokufundisa abantu ukuthi amaphoyisa asebenza kanjani nindla kufuneka khona umuntu awovele enkantolo ukuze agculiseke nathi ngafika enkantolo nami ngakwazi ukutestify mafuna ngitestify but nje umuzo mama ukuthi uthakayanga ngisho enkantolo kodwa umuntu wacela ngokuboshwa abazilutho ibona ijustice no-SAPS no-NPO kufuneka baphume banika abantu information ukuthi sisebenza kanje but bahlele ema-office la bahlele khona bashaya ama-aircon bajika nama-hill netulo zabo irawundayo abantu ngaphandle abanalo ulwazi lokuthi ngempela kusetshenzwa kanjani. That's why ukuthi ama-complaints nama-grievances abantu ababhekene ne-justice ukuthi bafuna ubulungiswa uma bengabutholi bohlele njalo bele kubekhala kanje kanti ibona kufanele baphume baye umphakathi bafundisa umphakathi. No siyabonga sisiwami sizozama ukuthi lokho kade ngikumenshina ngizame mhlawumbe sikulele khona sisi. Hayi ngiyabonga kakhulu bhuti Mdo ngiyabonga usizo lakho kakhulu. Siyabonga masiyabonga. All right. Thank you sathokoza.